I'm Spuda, this is for the baby's hub. I'm Bongani, this is for the baby's hub. Yeah. So Crush. Sandwich. Yeah. sandwich. Yeah. Why? Ngoba nje i-type yami le. Type ya. Celebrity. Zinqumalo. Juice Zinqumalo ngiyamfrostana. Like ngathi ngamthola. Yeah. Angithola. Yeah, that's banana. Like how? Like you do plan like talent la ka Aye. abantu abalazi. Abalazi. Mina ngiplante diskini mina bo. Yeah, ngebola nginamasimba. Yeah. Mina vele talent lamilo lele content Brian ngakutshela manga vele. Oh, you can. Yeah. Oh, ithi kujayela ne. Kwinkukhu neqanda. Uze Akuziqanda. Akuziqanda. these are from Inkukhu Shit. zizazoyi-2 zivele sivumbuke. ganja. Like out of nowhere. Ganja. Zivele sitshaleke, zisivelele. Out of nowhere. Zivele zisivelele. Ifike kucala kuyiqanda nenkukhu. Yeah. Iqanda nenkukhu. Iqanda. Ganja. Yeah. Ganja. Livele lasivelela lento. Ngisho angazi ithi sizwe ngayo. Nami the same baba ngazi. Like kwiqanda nenkukhu. Yeah, yini izinto. Iqanda kuze kuphume inkukhu ngisho. Iqanda liphumaphi? Like iqanda. Yeah. Inkukhu kanjani mara? Hayi baba. Asazi thina buyaphi. Akusho ukuthi liphuma phansi. Asazi. Yeah, asazi. Skimnoa. No. Yeah, Skimnoa yinja leya like yeah. Singashaya enye content enzima. Uma ngafiki ngavele sivelele i-content. So if waswapa impilo naye waba uyi ungayenza Yo. Ngaba wesi ngahlanya wesi. ngahlanya wasi. Yeah. Ngeke ngiceda besihloko bempilo. Yeah. Angikude angeke maybe ayishabo store wenza something anything. Angahlanya wesi njengoba hlanya. Nami ba like usinoing siyamfrostana like So noma ungatshintsha impilo ngabo ngaba uyi. Yeah. Like mina ngaba uyijo ngachuna ezinye izinto eziningi ngisho like untwana yinja nami ngifuna ukuhlanya njengayo yabona content kaNtwana nje hayi blind ba. Is it a cartoon? Mr. Bean. Hey. Ikenya Mr. Bean. Why feel? Why? Ngoba abantwana baba bathanda yena vele. Yeah, so is Mr. Bean vele. Like lama Popeye lawa konje yini ama super striker ushakes ne. Yeah. Ngaba shakes. Yeah, ngaba ushakes cause uyabona vele intwana ezincane zifrostana bona ngithola. Yeah. Like how so? Monga was like kubili muva ne. You guy like kuwe usasemncane advise ngasitshela ukuthi
sasemncane singibona lo obvious lethi bakubeka awucavi next intwana nje babeka wena babeka la ikweli sasentwana but this guy advice utshela like le intwana advice obviously nezinto ze-experience it maybe amtshela ukuthi let's say me for example you go experience maybe ukubamba inkunzi ukuthi ngamtshela ukuthi ungavayi ebusuku mina so iphi advice ongamgayo like ahlala endlini ufunde ucede isikela man ukawolizaka yakho ya ube mnandi. Hayi mina yazi ngayenzani ukuze afane nami yabona mina like njengoba ngicala icontent so like akwamela lwele akumela lwele afane njengami vele njengoba ngifaka ama video ayi15 a day ngiyafaka ya kube njalo aish le number le lakazana emanonini yalicava lithi phake thula shaya ucingo ilelo shaya ucingo ungasabi yalicava ipa kwenzeki ya bayalicava ba ama rider weze wonke awuna lelo ayilambe ngoba lenzele mina elaka ya elambe ya ama rider ya ama rider weze wonke like boma KFC bheka what so into ezifana nalezo anything mara mi favorite yakho anything McDipa McD yeah why cause like imnandi nje and like ifrostana abantu ababhaya yangithola mina hithi mina ngibiza ngethi ngoba vele from kudala ngithanda vele the bonnet yeah ngayidla after hour yeah ngayidla ayona ngayidla strong ngayidla ngidlile why yeah 24/7 so 24/7 straight like dream kayam Pedi mina ngifuna igare ezibhaya mini BMW model 320i e90 why angoba insimbi le ayiyo vele imoto ngaspina ngayo yeah ayikusheshe akusheshe le ayikusheshe ngiyalibona mina 320i yeah mina ba e-Golf 1.4 velocity prior yeah like yabatona bampathatha yangithatha yeah le nto ngiyifrostana prior yeah type yami ngwanyana tingbona slender mama ya slender vele ya slender slender vele tiny yabo tiny ya into ngisifunayo ya awuthi angacedi ya thole lo bone abe yabona into ezinjalo musa yalibona man leslender lesi sokuthi imali uyasibona sokuthi imali like ya leso izinto zami lezo vele isindenyana vele like mina ngifuna normal feel like yangithatha like upakile no
yeah like lo vele unomali man like akaphathele into yakhona man yeah abe ibhencane nengena inkazi babone ukuthi mama angitho afele kimi yabo Yeah, usitokotha aphila kakhulu. angifuni like afele sizoqeda ke manje ngivele nini angizokuvakashela angimfuni futhi ukuthi mawuso yabo respect yeah hello hayi mangithi hello wathi ekuseni yini lezo manje Skop okubiza ngoskop ngiyindoda yakho akusingumngani wakho ngiyindoda yakho why kwamele ungibize ngo ekuseni ejo fele ngivele nini why for the fele sitokuhamba amagumbi yeah umeni lapho futhi sitokuhamba amagumbi akafuneki vele like ngitshentshe i-account ngiye kwenye ngiyohlala kuyo ungayaba Moz ngiyagame apply my Moz like ngaya Paris yeah because abantu abaningi bayayifrostana ngithiwa le nto like yabona manje kumele uphile impilo emnandi ndoda yeah ngiyazi kuva eDubai yeah ngabe eDubai vele ya ngibona ngathi kune peace vele ngenza into zami ne peace yeah ngidupa vele yeah wona Dubai ngisho number 1 nokudla nokudla yeah nani futhi nencwadi nencwadi angiphila singeke yeah nencwadi angiphila ngithanda incwadi phela nani necathulo obvious nempahla yeah 5 seziyi-5 phone igawuni ukaka obvious nencwadi nazo ziyafuneka nokujola kuyafuneka yeah iphelele wena usitete cima ifoni la sediyane like yeah ngisubscribe like share lapho nenze yonke into